Good afternoon, everyone. I am Naledi Mnisi of Naledi Mnisi Media Production, and today we are live in Mshilini Kashukela Opongolo, where everyone is gathered here for Zululand District Mayoral Cup for Under 21, which includes Opongolo Municipality, Baqulusi Municipality, Nongoma Municipality, Idumbe Municipality, and Ulundi Municipality. As you can see, who will be competing against each other. Abanye came here as spectators. Stay tuned for more. Asikubingelele mhlonishwa sikwamukele kunaledi Media Production. Besicela uzazise usitshela iposition yakho nokuthi kungani sila nosuku namhlanje njengoba sibona ukuthi amalungu omphakathi noma abantu abasha bathe chithiseka kule ndawo yasophongolo emshinini. Ngicela ukubingelela iNaledi Media Production nabalaleli bonke abasemakhaya. Mina ngukhansela uMkhonyovu Khumalo, uMeya weZululand District Municipality. Namhlanje ke kuhlangene bonke omasipala abangaphansi kwesifunda saseZululand okungabaqulusi, Idumbe, uPhongolo, uNongoma noLundi. Sizodlala ke la kuyi-Mayoral Cup, kodwa sifuna ingcwele ezophuma phambili icaphuna indondo. Kodwa okukhulu kakhulu ukuhlanganisela namhlanje silungiselela imidlalo yama-SALGA Games, lokho kuthiwa i-South African Local Government Association. Le midlalo ke kulonyaka izobe iseMaritzburg ngoDisemba. Nathi ke njengeZululand sizohamba siyomela i-district yethu kulama district azobe edlala kwi-province yaKwaZulu Natal. Sizofuna ke nathi ukuba sixoshe izingwazi esizogwaza ngazo uma sesiphikelele eMaritzburg. Yingakho ke sihlangene lapha namhlanje. Mhlonishwa ngokubuka kwakho bakhona yini abadlali abanayo potential yokuthi besimelele eMaritzburg? Nginalo lelo themba, bakhona baningi, kodwa ke kuncike kulaba esibacelile okuthiwa ngama-scouters abazosiselectela, bazositshela ke uma sesi-award ama-trophy ntambama sekuphela imidlalo, bazositshela ukuthi ngobani. Kodwa ithemba sinalo, baningi kakhulu amakhono esinawo la eZululand kakhulu ngoba njoba wazi ukuthi kunabadlali abake badlala ngisho ko-Sundowns, oMahlambi, bake baze badlala ngisho eGibhithe, badlalela ngisho iBafana. Abakhona la eZululand baphuma kuyo le midlalo, oDlamini baphuma kuyo le midlalo, oCasper baphuma kuyo le midlalo. So sinalo ithemba lokuthi kuzotholakala amakhono esiwafunayo. Kukhona ngisho iclub yaseSwazini la, ama-scouters insingizini edlala kwi-CAF namhlanje nje ntambama. So kuthunyelwe ngisho ama-scouters akhona ukuba bezobheka kakhulu kuyisoccer. Kodwa sifocusile kuyisoccer kuphela, onke ama-code akhona sifisa ukuthi sithole ngempela abadlali abazoyimela ngeqiniso iZululand. Nathi sifuna ukubalwa le eMaritzburg njengeZululand eyingxenye enamakhono ebalulekile kule midlalo yakwaSALGA. Mhlonishwa, to all the young people who are watching right now, imaphi amazwi ongawadlulisa kubona? Ngifisa kakhulu kubantu abasha ukuba ngiphosa inselelo ukuthi ezemidlalo akusesikho ukudlala nje ngoba ujabula, kodwa futhi ezemidlalo akusesikho ukuthi ufuna umzimba wakho uqine noma uphile nje. Kodwa ezemidlalo seyixosha ikade ezikho njoba imisebenzi ingekho, amathuba emisebenzi engekho, ingane zethu ihleze emakhaya, kodwa lokhu sekuyithuba lomsebenzi. Ngakho ke ngiphosa inselelo nje ey'nganeni zethu ukuthi azilisebenzise, zilikhiphe lonke ikhono nokuyiphatha nje ukuba discipline kubalulekile. Lokho kuyokwenza ukuthi kusasa uzwe kuthiwa ingane ethize isidlala nathi sesiyibona komabonakude, isiyaqala njalo iletha igrocery ekhaya, iyaqala njalo yakha ikhaya iyalishintsha ngokuthi nje ungumdlali. Ngakho ke ukudlala akusekhona ngempela into encane, sekuyinto enkulu. Usungashintsha impilo yakho, ushintshe nempilo yomndeni. Elakho lokugcina festival Mhlonishwa? Ngifisa ke sengathi kungahamba kahle njengoba imidlalo idlala, ubona iqhubeka ithe chithisa kuPhongolo lonke. Ngiyafisa nje ukuthi nabasemakhaya basondele bezobuka. Enye into thina abantu abamnyama esisasele kuyo njengabazali, asizeseki izingane zethu. Ezinye izizwe zisishaya ngalokho ukuthi
umzali uyahamba athi ngiyobuka ingane yakhe. So-ke ngiyanxusa nakithi thina abazali asisondeleni sobuka iy'ngane zethu ngoba ingane idlala kangcono ilikhipha lonke ikhono uma ibona ukuthi ubaba nomama bayangibuka bangaphandle njengoba ngidlala nje ngidlalela ukuthi babone ukuthi ngiyakwazi ukudlala. So-ke ngifisa sengathi kungahamba kahle konke abantu bayiphathe kahle ngoba lento ngeyethu. iZululand ihambisana nesikhathi. Ngiyabonga kakhulu Mhlonishwa ngesikhathi sakho nokuyindo ozikhuluma nawe. Sibonga kakhulu. Asikubingelele Mhlonishwa sikwamukele kunaledi Mnisi Media Production. Ngicela usitshele igama, isibongo, iposition yakho nokuthi what's the purpose of usuku lwanamhlanje njengoba sigcwele la endaweni yasophongolo emshinini. Ngikhansela uSifiso Wamkhwanazi omeya womkhandlu waseBaqubisini ongeminye yemkhandlu engaphansi komkhandlu wesifunda iZululand. Namhlanje sihlangene la njengomasipala abahlanu abawumndeni womasipala baseZululand. Games abizwa ngeMeral Cup. Lama games ke aqala emuva komasipala bonke omasipala abahlanu sebedlalile. Namhlanje ke bazoqhudelana bobahlanu ukuze phakathi kwabo kukhethwe abadlali abazomela iZululand emidlalweni yamasalga ezoba ngoDisemba eMaritzburg, lapho kuyobe sekudlala izinga lama-district. Nathi-ke sonke njengomasipala baseZululand siyobe siphakamisa iflag leZululand lapho sekuyodlala abadlali bekhethelo abazokhethwa namhlanje. Ngakho kuhlangene ama-codes amaningi la kulezi inkundla ey'la emshinini kudlala ibhola elikhahlelwayo labesilisa labesifazane la khona lawo masipala beqhudelana, bese kuthi ey'nkundleni ey'ningi ey'la uphongolo kudlala khona onke ama-codes okufaka phakathi i-boxing, i-rugby, kukhona even ama-athletics ezomgijimo. Ngakho-ke silapha nje sonke ngokumenywa umkhandlu weZululand, umeya wesifunda uKhansela uKhumalo ukuba hlangana sonke siqhudelane ukuze kukhethwe abadlali abawomela i-district yeZululand. Mhlonishwa, mhlampe usuke wahamba la ngokubuza nje, mhlampe bakhona abadlali obabonayo abanayo potential yokuthi behambe beyodlala amasalga le eMaritzburg? Uyathanda noma uthandi u-goalkeeper obevimbele uphongolo wenze kahle, ngeke ukwazi ukumziba, kodwa ke phela ungahle udale i-commotion uma ususho njalo ngoba abantu ababekelwe ukuba bahlonze amakhono kuphela bangakwazi ukuyithubana wenze kahle, ngoba njengoba simlapha nje asazi ukuthi obani abenza kahle egrawundini. Kodwa njengamanje ngicabanga ukuthi bakhona abadlali abane-performance esingathi outstanding abangahle babe sethubeni lokuba bamele iZululand emidlalweni yangoDisemba. To all the young people who are watching right now, imaphi amazwi ongawadlulisa kubona since sazi ukuthi i-unemployment rate is very high in South Africa, which leads to ubugebengu, ukudakamizwa nophuzo odlakayo? Ngingaqinisekisa akekho umuntu omusha uNkulunkulu angamphanga ikhono. Kungaba ukuthi nje ikhono have to be nurtured. That's one. Two, now you have to realize what you can call a talent or your dream for that matter. Angeke sonke sibe abantu abadlala ama-sports, kodwa kukhona into umuntu ayaziyo kuyenza ngoba njengamanje kuba khona abantu abangama-artists abanamakhono ahlukile. Njengomasipala baseZululand sonke sinomsebenzi wokuba sichumise ikhono lomuntu omusha ngamunye, kodwa you have to realize your dream so that it can come true. Lapho lokugcina sesivala Mhlonishwa. Ngibonga kakhulu kwinaledi yes, for having this interview. I'm hitting a call once again for abantu abasha ukuthi uzoyithola kanjani hlele khonini. Come out and come up. Thank you very much. Thank you for your time. Asikubingelele Mhlonishwa sikwamukele kunaledi Mnisi Media Production. Ngicela usitshele igama, isibongo, iposition yakho. Bese uyasithatha uyasibeka ngokuthi kungani kuthi lana osukwini namhlanje njengoba sibona ukuthi kuthe chithisa la kule ndawo. UKhansela uWilson Ntshangase umeya womkhandlu wasolunga uze lapha-ke ngokumenywa umkhandlu omkhulu iZululand district ngokwemidlalo kameya wakhona, ngoba uzokhumbula msakazi ukuthi le midlalo kameya isuke ilandelwa imidlalo esiyidlala ngokuhlukahlukana njengama-local municipalities. Uma sisuka la njenge-district sesiyoya-ke kwaSalga ngoDisemba sesiyi-district eyodwa okuyiZululand. Mhlonishwa, uma ubuka nje laba abadlali bethu kweZululand banayo i-potential yokuthi beyosimela le kumasalga? Msakazi, iprofelo phezulu kakhulu. Kuyasithokozisa futhi lokhu ukubona intsha yethu iyinikela kakhulu kwezemidlalo, ngoba uzokhumbula msakazi ukuthi bakhona abadlali abanegama abasuka lapha eZululand abadlalela ama-team amakhulu lapha eSouth Africa.
Mhlonishwa sisakuyo indaba yentsha siyazi ukuthi unemployment rate is very high in South Africa. Abantu abasha abaningi sebeseyidakamizweni nasophuzweni oludakayo. To all the young people who are watching right now, imaphi amazwi ongawadlulisa kubona? Umsakazi lokho okukhulumayo kubaluleke kakhulu. Yazi umsakazi ukuthi amathuba omsebenzi ayindlala. Futhi-ke lapha kakhulukazi eZululand awekho amafemu amaningi lapho khona esingathi abantu abasha abawufuna khona imisebenzi. Kodwa uma ngabe intsha izoyikhuthaza ukuthi isondele ijwayelane nokuthi idlale, lokho kungagcina sekuwukuthi-ke bayayiphilisa ngemidlalo. Ngoba ngike ngasho nje msakazi ukuthi bakhona abadlali abadlalela amathimu amakhulu lapha e-South Africa abasuka khona la eZululand esingababala. Elakho lokugcina sesivala Mhlonishwa. Elami lokugcina ngifisela ukuthi bonke abaparticipate-leyo namhlanje sengathi bangayiphatha kahle, nabantu abazobukela futhi bayiphatha kahle. Egcineni sibe ne-team ezosimelela kuma-Soccer Games ayobe elaphayana ePietermaritzburg ngoDisemba. Siyabonga kakhulu Mhlonishwa ngesikhathi sakho. Ngithokoza mina kakhulu. Ngizwele-ke bakithi laphana-ke amathikithi asasekhona. Ubani olufuna mina ozoliphiwa yini? Abawuthenje babathengela mina. Hi everyone, my name is Thando Masondo, Silana Epongolo for East District Mayoral Cup. I'm the assistant coach with Ladies Soccer, and the game is going quite well, but on our side it's not going too well. The score is currently 5-1. The other team has 5 and we have 1. The challenge we're facing is that our goalkeeper is not playing properly. We're gonna implement a few changes to Gemela Ndelayo. We're gonna try and replace her, and yeah, ngiyabonga. Imaphi amazwi ongawadlulisa to all the young people who are watching right now? Engakusho nje to the young people, I encourage sport participation. Ukuthi sometimes it's not about winning. Ukuthi nje participate, be healthy, and yeah, nami I was unemployed for like 3 years. I just got hired at the Department of Sports, Arts and Culture, and I also did kinesiology and coaching science, so I'm at the right place. Izinto ezokwenzeka when the time is right, the Lord's going to make it happen. Ngithanda ukubingelela inkambiso samukela umthetho sport Kamukolondi nge-Harrisburg. Ithimba engidlalelayo uLondi United evele ku-KMobile. Siyabonga mfanele sibonile laphana nidlala niteam yasoLungu. Kusho uma uqala umdlalo idumbe yathu senibida ngamagoli amabili. Unithatha kwanibekaphi mina lapho njengethimba yasoLungu? Into yokuqala into engayisho nje ukuthi igame into kade sidlala njani. Sithatha nje ukuthi igame into kade ngaphezulu wonke amagame. Njengokuthi igame sesiqala bo. So i-consider kwethu amagoli amabili. Sabona ukuthi no i-association amacoach amaningi. Ngesibhalela sidlala idlanga lokusiphethe njengokuthi ibhola sibe phansi. That's why sikwazi ukuthola amagoli amabili kushesha. Mhlawumbe akhona ama-challenges nina abhekana nawo nina i-ground nifanele injani njani ngabe nawo nama-ground nakini enikwazi ukudlala kubona ngendlela e-right? No, leli ground ngibone kuyilona elingcono because la awezenzela kona hayi akuphamisile ukuthi libe khona kanje. Mhlawumbe amazwi akho nje ukunxusa unxenxa umeya wangakini oLundu ukuthi nani aze anikhumbula ngama-ground akanje, ningagcini mhlawumbe niwabona ey'ndaweni eniy'hambelayo kwaye niwabone nangakini ukuthi nizenze kanje. Ngicela ukuthi nayo imeya ikwazi ukuthi isele amagwele sikwazi nangokuthi ibanisele ngibona ukuthi aqine.